lebhodlela leli ngendlela elimnandi yakhona ngisikhona lento le yokuba iqhude. Oh yeah. Mangikhuluma ukuba iqhude usheshe uchame. Khona umuntu othi elifaka nje lokhuzana ipipi lakho umuntu esifazana avesadedela. Omunye kuyenzeka uzofenda mhlambe ngo3 or 5 bese ayachama. Lapho uma uchama uthi umuntu esifazana unjani akajabula. La uma kodwa uphethe inkunzi emalundu umuntu esifazana umenza kahle umnelise ngayo yonke indlela ngoba la uchama mase kuthanda wena futhi la engithanda khona ke lento usulifaka umuntu fanele ebe eshiseke ngoba icishe ifile lakhe isibambelelo. Oh yeah. Ngoba phela kusezegcineni uthi wena uyindoda uchama wedwa umuntu esifazane yena akachamile izona izinto ebezidalo akahlambe akukho ukuphasana kahle endlini. Ake ngibingelele mbukeli lapha ekhaya igama ngumzothule ngokashembe isibongo. Mafafuka njengete ngabani samba nesamba umgosa ngalela maqedo lela bafaza nokhwathi isikhudla khudla othima uvimba ngala uthukusunga le ngumkhovu oyiphayo ngomadakeni oyishasa ketela ngiyabingelela la inethezeka TV namhlanje sithe asifike ngqo yabona khona izinto mbukeli lapha ekhaya uthola ukuthi uyayibona abantu bayincoma kwesinye isikhathi bayiphethe ungazi ukuthi iqhamukapi sike sabonisana nomzukulu kaNondela umzukulu kaNondela ke sinaye namhlanje sizokhuluma naye sibheke ekutheni ukuthi usiphatheleni ngoba egcineni abanye abantu baneyinkinga ezahlukahlukene emzimbeni ukudla esikudlayo okwenza ukuthi abanye abantu bebebuthaka kakhulukazi ekamerweni lana ke sivusa imizi yamadoda imizi ayime kakhulukazi imizi yo baba mzukulu kaNondela angivele ngikubingelele ngwamukele kwiNethezeka TV. Asibingelele kwiNethezeka asibingelele nababukele emakhaya. Lo okhulumayo umzulu kaNondela ngokuzalwa ngizalelwa eMaritzburg khona bangazi ngokwenza wakamgwaba. Ngizokala mgwaba ngiyabona la umsebenzi mningi uphethe umsebenzi owehlukahlukene nosebenza ngendlela ezahlukahlukene. Ake siqale nje sibheke umsebenzi osiphathele wona namhlanje ngoba sazi ukuthi umuntu owamukela isikhwama so bheka nokuthi isikhwama owasimukela isikhwama sikabani ngoba uthi ungumzukulu kaNondela. Njengoba ngumzulu kaNondela isikhwama esengasithatha esamkhulu. Ngoba phela umkhulu owumuntu owesiza abantu ababanenkinga ehlukahlukene. Yeah. Lesikhwama wangishela sona njengoba na uyibone imisebenzi emine yazo. Yeah. Yebo. Njengoba ubona nje la kukhona uqabula umjovo. Yeah. Okuyiyona imbiza esizayo mofuna abantwana. Ephinde isize yakhe lento isidoda ishubise iwazi ukumithisa noma ngabe thi umuntu unjani uyajova. Yeah. Iphinde ilekelele futhi isize nalabantu laba abahluleka ukumithisa. Ake sikuyenzisa isikhathi uthi nenzi sex uyamchamela umuntu uchame ama sperms awika amanzi abantu basa amanzi kapopo. Oh yeah. Omunye futhi uthi ulokhuzana uyachama uchama ama sperms angayindawo. Ake sikuyenzeka mosebenzisa lembiza iyawazi ukwakha isidoda. Mwakhe isidoda bese uyakhona ukuthi umithise noma ngabe thulokhuzana umuntu wesifazane uyajova uyakhona ukumithisa. Ngoba lento ishoyo ngeke ngibuke kakhulukazi uthola ukuthi umuntu wesifazane ukhathazekile kabatholi abantwana. Indoda ikhathazekile ayinamntwana nayo. Esimene sikanjalo isetshenziswa amadoda kuphela le ngoba uthi wena uqabula umjovo nje. Ngifuna ukuya lapha ekuthenini ukuthi isebenziswa indoda kuphela. Umuntu wesifazane ukuyicleana ke yena ekuthenini ukuthi ehlele ngabe ikhona ebekelele lokho. Njengoba uyibona le yamadoda uphela njengoba kade ngishilo ukuthi iyakhani isidoda. Eyabesifazana ikhona iseceleni. Okuyiyona ecleana ilokhuzana isibeletho kuze nomathi uyadubula ngesperm sakho singavimbi esivese sami soshaya iqanda. Bese bawazina abantu besifazana ukuthi bawazi ukuthi bakhulelwa. Ngizokala imbiza zehlukene ke la ngoba ukhuluma ngalembiza ngiyayibona nale enye futhi ithitha zona eyamadoda ekuthiwa izigi zendoda. Ngifuna ukuya lapho ngoba ngiyibuka nje lembiza ekutheni ukuthi yona ke iyahlangana nale lo qabula umjovo noma le imele gelekeqe. Akithi lembiza njengoba uyibona nje kuthiwa izigi zendoda imbiza enamandla. Ngalendlela exakile iyasiza kakhulu ezifeni eziningi njoba nje ngizoyichaza yedwa ngoba vele ilwa vele iyodwa vele. Yeah. Angithi makuthiwa unenkinga
yelokhuzana yelokhuzana yenhlamvu zamasende. Angisikhwaya lento ethiwa ilento le into ezenza salumbu. Ngiyabona. Khona uthi uyavuvukala ngesikhathi azoba buhlungu. Uma usebenzisa yona le mbiza izohamba iyo lapha leyo nkinga leyo suku ubhekene nayo. Le mbiza ke mina ngelami side ngeke ibize ukuthi isiqhwaga sembiza ngoba yona ikwazile ukungifundisa okuningi ngoba ikwazi ukulapha nezifo ekade ngingazi ukuthi iyelapha futhi la engithanda khona le mbiza ke ukufa ifunela kona ngisho noma kuthiwa unomchamo oshisayo mhlawumbe umchamo onuka kabi lapho kusuke kusho ukuthi uyagula kufanele uthole le mbiza izoklina ngaphakathi ugcine nawo sochama umchamo right iningi nje ekwenzayo le mbiza okunye futhi la ngithi ingifundise khona angithi kuyenzeka ukuthi umuntu uphethwe ilento i-prostate cancer mayephethe i-prostate cancer umuntu ozochama kabhlungu mechama uzochama mhlawumbe amaconsi uma usebenzisa le mbiza na futhi iyakhona ukulapha lokho. Okusho ukuthi yona lembiza iyakhona lapha na ngqo futhi endaweni le yokuyijabulisa ake ngithi esithweni sangasese kakhulukazi kwabesilisa iyoklina izifike nakwizinto. Akithi phela le mbiza njengoba ngithe mina ukufa ifunela kona uma uyiphuza iyagijima iyolwa nalokho kufa lokho kusuke ikufice ngaphakathi iyawazi nokhona ivula imithambo kuze negazi lakho lizofunctiona kahle. Ngizwe kahle yabona mbukela lapha ekhaya ngoba sikhuluma kanje sikhuluma ngabantu othola ukuthi banenkinga ezahlukahlukene khona abantu othola ukuthi ukufa kukhona kuyena ngaphakathi uyeza mhlawumbe ukuthi kukhona into ekuyena ngaphakathi othola ukuthi akazi ukuthi yini usebambile abanye odokotela kodwa egcineni lento ikuyena iyemhlupha kakhulukazi le eyenhlamvu kakhulukazi zamasende othola ukuthi kwesinye isikhathi uzizwa umuntu engathi ziyashisa kwesinye isikhathi engathi ziyanyuka ezicinge engathi mhlawumbe zithambile kwesinye isikhathi omunye ethi ziyavuvukala ngifuna ukuthi ye lapha lembiza iyafika lapha. Yebo ifike impela lapha akese ngesikhathi uyanhlanzi la ubuye kwenze khona lesifo lesi seyinhlamvu zamasende abantu abaningi abasinaki nje owazi thina abantu besilisa asinaki ngisho moya emaklinikhi ufice kugcwala abantu besifazane sahlele siyilandele emuva akisikhona nalesifo sisheqaleni ngesikhathi kubuye kwenzeka ukuthi lokhuzana inhlamvu yesende izoba angathi iyadleka uma yenze ukuthi angathi iyadleka uma seyidlekile gcina sekudleka nale enye kodwa uma usesa lembiza uyakhona ukuthi uyivikele ukudleka kwenhlamvu yesende ngoba mayisedle zombili inhlamvu zamasende kusuke sekuphelile ngawo sokusofana nje lento ethenekile lapho ngisho noma ungachatha wenzeni induku yakufuze ngayiphinde futhi isebenze kodwa uma usebenzisa lembiza soyisakhona isuku wazi ukuthi uvikeleke. Ngizwe kahle nokuthi ke kwesinye isikhathi abanye uthola ukuthi ukungcola bakuthola laba suke behamba khona uthola ukuthi ungena endaweni enobulumbu thizeni kodwa obungayivezi ngaleso sikhathi okusho ukuthi lembiza ingasebenza kakhulu ekutheni ukuthi umuntu imvikele lapho. Akisi isikakhulu ngoba phela lembiza mengena phakathi iyaklinika epha konke ulokhuzana ukungcola njengoba kade usho umuntu uyithola esengeyala ekade ngenekho bese amunca lento ngesikhathi uyimunca lento uma usesa lembiza iyakhipha kona ugcine nelokhuzana neperformance yakho iba right nawe uzizwe nje ulaphekile ulole nje emzimbeni. Ngekathi sakhuluma sike sakhuluma kakhulu ngekhombo kukhona ikhombo othe ikhona la ekhaya ngicabanga ukuthi mongachazela umbukeli ngoba siyayibona uyibeke kahle yona eceleni ngoba sesikwazile ukuchaza la kakhulukazi kuqabula umjovo nezigi zamadoda sengifuna ukuthi sibhekele ikhombo ukuyichaza yona ukuthi kahle kahle ngoba uthi ikhombo kusho ukuthini ngale khombo isebenza kanjani. Ikhombo yami yona enjani iyaphuzwa iyathathwa amakhombo ahlukene kabili khona ikhombo yamadoda bese kuba lethu i-full service kodwa mothola ikhombo noma yiphi lembiza angihlukani nawe uyithola ikhombo noma kuthiwa selapha ilumbu lembiza futhi uyayithola ngoba iyona imbiza le evula indlela. Le khombo ke leyo ozoyibona uzoyifica kanje akisi isiza lamadoda la uthothi usebuthathaka mhlawumbe unenduku
engaqini kahle unenduku enesiyezi usothi ngisho noma elana nomuntu wesifazane uzoshaya irandi eyodwa ize ivuke ngakusasa omunye mayishaya ayishaya uthi ushaya irandi elokhu ekhathele sothi na usegcina icala ubusefuna ukwenza phela lento lesuku yenziwa lembiza ke iyawazi ukulapha ubuyele naye ithemba uzizwe nje uwena nje seqeni usakhula iningi nje ekwenzayo okusho ukuthi le khombo ibalekile ekutheni ukuthi amadoda vele siyajoja uDecember manje sibheke kuona nje siye emakhaya makuthiwa sikhathele uthembize iyachatha iyaphuza iyona lembizi iyona futhi ephinde ichathe noma umisa kanjani ndoba kanje iyona lembize esebenzayo ngoba zonke ziyaphuzwa ziyachatha futhi la mina engithanda khona angise isikhathi kuyenzeka uthatha umuntu konke ayitholile phansi lento izokhuphuka igcine sekhubaza la engezansi kwakhe igcine imizwa yakhe ngathi iyafa noma mase ayifa desothi ayisawazi ukusebenza njengasekuqaleni kade ekhula bese iyabuyisa ke lokhuzana amandla nawo futhi ubuyele ithemba owazi umjabulisa umuntu esifazana Yezo kahle igcobo zona izingena kanjani kunamabhodlela khona la angena kanjani lamabhodlela akuphamise lelokuqala ngiyalibona umuntu mezolithenga ulithenga likanje kanje uthola likanje le yona inkunzi emalunda inkunzi emalunda impela yenzani inkunzi emalunda le bhodlela leli ngendlela elimnandi yakhona akithi khona lento le yokuba iqhude mangikhoma kuba iqhude usheshe uchame khona umuntu othi elifaka nje lokhuzana ipipi lakho umuntu esifazana avesadedela omunye kuyenzeka uzofenda mhlambe ngo3 or 5 bese ayachama lapho uma uchama uthi umuntu esifazana njani akajabula la uma kodwa uphethe inkunzi emalunda umuntu esifazana umenza kahle umnelise ngayo yonke indlela ngoba la uchama mase kuthanda wena futhi la engithanda khona ke lento usulifaka umuntu fanele ebe eshiseke ngoba icishe ifile lakhe isibambelelo ngoba phela kusezegcineni ukuthi wena windoda uchama wedwa umuntu esifazane yena akachamile izona izinto ebezidalo akahlambe akukho uphathana kahle endlini yazi ngizwe kahle yazi kukhona nami umuntu esifazane engikhumbulayo okwaxoxa lo odabelo kanjalo ekutheni ukuthi sengize ingane zazabasine kodwa ngikhumbule ngichama kulowo muntu usho ukuthi lowo muntu nje uyamithisa nje kuphela kodwa lotho uchamisa manje inkinga indaba yasekamereni mangiyaxoxa kube inkinga kakhulu ngoba egcineni umuntu wakho kumele umazi ukuthi ujabulaphi inkunzi emalunda awuphinde uyichaze uthe isebenza kubantu abakanjani kusho ukuthi umuntu elivukayo inkinga ukushesha uchama umuntu ovukayo kodwa isheshe lidedela njoba kade ngishikisa kukhona umuntu ayijabulise yena mejabulisa yena ukuthi kuchame yena ngapho umuntu esifazane yena akachama njoba kade ushilo ukuthi banengane kodwa akakaza amchamise futhi iyona lento ebiyidaba abantu besifazane uthi usayijabulisa ngapha kamakhelwane ngoba wena awazi umchamisa lo lebhodlela lisiza lapho ukuthi umuntu esifazane achame ayi ngizwe kahle asiye lapha nali ibhodlela lemanga leli limnyama ke inkunzi malanga ngoba uyibona ngokuthi ibe mnyama ukuthi inkunzi malanga yini igama lale igama le kodwa asike selisho phela ukuze ababukeli bezowazi understand udumba sibumbu lo umenzi wezinto zibelula umthinta kabili kathathu umuntu esifazana afuna embedeni udile kaskate noma ushela meke wexhawula intombi yaqoma le bhodlela kahle kahle ngisho elokuganga nje isiqhabo sokuganga siyasiza futhi noma ufuna umuntu olayenda kalulu ulalenda kalulu if ekuncisha noma ushela umuntu oqala umbona mogcobile wamxhawula nakho futhi kubalula uyaqoma mekhona endawo sinibe ndawono uyakhona futhi owazi ukuthi ulale nani uyena oqalazayo indawo noma wena oqalazayo phela ngisi mawamthinta igazi lakhe njani livese ligijima nemizwa yakhe ibe phezulu ngisho noma lento uzomtshela yona uyakwazi
akulalela Musa hayi mama ngicela sijikile ngapha nje uzoba loba negazi lakhe veswe selumfuni lokhuzana umuntu esilisa ngizwe kahle ngaphambi ukuthi singene kakhulukazi kulezi zomsebenzi ngicela ukuthi sike sigxile kakhulukazi ekutheni ukuthi uround ofela ekutheni ukuthi umsebenzi ikhehla ngoba uthi umzukulu kaNondela nje ngoba umzukulu kaNondela ikhehla likunika lo msebenzi likunikele ukuthi usiza abantu uvusa imizi yamadoda ngoba phela kakhulukazi wona amakhehla azi kakhulukazi imbiza ngoba khumbula kahle amakhehla asikhula ayihlezi enembiza ekhona ekamereni futhi uhlezi kujatshulwe ekhaya ngifuna ukuthi siye la ekutheni ukuthi usugoqa nje ngeimbiza ngaphambi usingene lapha kulolu hlanga ngoba ngelinye ilanga soluthinta sithinte nezinye izinto ekhona la entombeni yakho ake sibheke ekutheni ukuthi la kahle kahle ikuphi umlaleli omgqugquzele ekutheni ukuthi njengamanje akasukume engahlali phansi nokuthi esondele nithinte ekutheni ukuthi lo msebenzi uqhubeke nokuthi imizi yobaba ime Asibonge Nhlanzi ake la Nhlanzi khamba kanje abantu bayagula abantu njengoba kanti ngeke ngayichaze ikhombo khona abantu abangavula nhlobo njengoba ngishisa ikhombo yami ihlwene kangaki kabili ekhathini zami khona izifo ezinkinga ezibulala ilokhuzana imizwa ugcina induku ingasawazi ukusebenza ngesikhathi yenzeka ukuthi uzolala nomuntu kanti umuntu ufakwe ilumbu bese kweni lokhuzana imizwa yakhe iyaphela angithi ikhehla vele ladela kakhulu ngokulapha ngoba njoba la kunesikhwama ngoba lali ngibona ngoba imiyave umuntu kakhulu esengisanalo la ngifundisa lasho ukuthi noma selidlule emhlabeni angavumi ukuthi imizi yamadoda ife njoba la lengifundisa njoba nje kade ubona abantu kade bengena bephuma kade ufika ngoba bazofuna kona ukuphila lokho kuze imizi yabo iqhubeke phambili ingafi ngizwe kahle okusho ukuthi abantu abasukume bethathe lekhombo kakhulukazi amadoda awayithathe mase kuthi isigi sendoda zingasali kule khombo vele ikhombo vele ihamba nezigi zendoda ngaphandle kwezigi zendoda akuyona ikhombo loyo yapho ukuthi mose ngikhomba izigi zendoda zibe khona uyathanda uthanda ngoba futhi izona izigi zendoda ezivule indlela ukuze siwazi lezi mayifika ezinye ziwazi ukulekelela ukuthi imizwa yakhe iwazi ukubuya noma kuthiwa kade ungasavukela kodwa iyona ikhomba eqala bese zonke ziyangena ngizwe kahle amadoda ashesha ukuchama impela awaphuthume ikhona inakho ibhodlelana njoba kade ngengachaza ukuthi iyona ilokhuzana inkunzi emalonda le eyenza ukuthi udonse la uchama sowuthanda wena futhi uthi uyacimeza ucabangisise kahle umuntu esifazana umshiya nje ejabule ngalendlela emangisa ngisho nangakusasa uvuka akubonge le bhodlela ngalibona incane ibhodlela lihlala unyaka wonke ibhodlela hey madoda kulungile abantu besifazane bathola yipi imbiza iyiphi yabantu besifazane ngoba uthe ikhona yabantu besifazane emile yoclean angithi ebesifazane ikhona angithi besifazane icishe ifane nale kodwa le elokhuzana eyamadoda osike seyithathe lanhlanzi okay basebavalela ngapha okay yebo yiyo-ke le yabantu besifazana angithi uma sinezwe umuntu esifazane usuke ecleaner cleaner usuke enze ukuthi lokhuzana noma ulana naye usefuna abantwana isidoda songena kahle swazi ukuthi soshaya iqanda ngesikhathi kuyenzeka ukuthi umuntu esifazane usevaleke lento bayazibona amathuphu uma kuvaya amathuphu ke unzima ukuthi umithise ngoba isperm sakho suke siblocka la kuma tube nayo futhi ikhona leyo ke ivamise jolo ukhamisana nale noma ikushanyana ingekho la kodwa nayo ijolo ukhamisana futhi nayo futhi iyaphuma yodwa most udinga yodwa okay level amatube okuyona yenza ukuthi mathiwa kuvalekile isperm siwazi soshaya iqanda okay kulungile isho ukuthi indoda iyakwazi uma kuya ngokuthi bafuna ukuvusa umuzi akwenzeki lutho efike nomuntu wesifazana ewakhe ithi indoda ithatha ikhombo yayo nowesifazana ebethatha ikhombo yakhe ukuze kwazi ukuthi kwakhe kumuzi akuse ngesikhathi Nhlanzi ke kwenze nje incingo esijwayele wethiwa nabantu abajwayele ukufika ngoba khona abantu abanenkinga la emshadweni uthotha umuntu abantwana ababatholi uthotha umunye before ashada izingane kade zikhona
omunye uthi uyafika akayitholi nhlobo uma umuntu enalo nkinga othi ngibe kahle sike sineze indoda le ngoba le yamadoda oqaba umjovo bese sumneza nale kodwa le izothatha umuntu wesifazane ehamba nale elokhuzaneni evula amatrop uma sesumnezile-ke sohlala sisi futhi into engiyithanda ngayibhodlela leli kuyenzeka usengisekanye isiso sihlala kodwa ekuneshow yakhona ibhodlela aliphela umuntu engazange amithe ngizwe kahle ngicabanga ukuthi siqedile kakhulu la ekutheni ukuthi sivuse imizi ngiyazi ukuthi kwesinye isikhathi ke eminye imizi uthola ukuthi indoda hayi ngoba imizwa ingasebenzi kahle indoda ine stress emsebenzini nowesifazane une stress emsebenzini uthola ukuthi kwesinye isikhathi uyafika ekhaya izinto engathi ayihambi kahle lapha emsebenzini kukhona abamfakela ingcindezi noma umlungu wakhe umfakela ingcindezi nabantu ke abayisebenzayo bane stress einzima abanye baze bengene ezikweletini uthe kukhona into ebalekelelayo la okuyizingcabo ekwazi ukulekelela umuntu osebenzayo uhlangalani lolu uhlanga lomsebenzi lolu olomsebenzi lolu umsebenzi into nje ephatheka nemali yeah lolu hlanga ke la elimnandi khona la isiza khona uyayisebenza uyasebenza la akisikenza isikhathi sosikwenza nje uthi kune position noma kunesikhundla osifunayo yeah omunye uthothi unetafula omunye unesitolo omunye udayisa amabhiya into ebihluphe thina ngoba phela inhlanga lezi ngifikuneze zona bese kuneza nomuthi ozogeza ngawe entabeni uma ingekho intabeni kuzobe isehlathini noma isehlana uma suqedile khona nomuntu umuthi ekuneza wona ozohamba uyoshisa empepheni angisi lapho usukusubuyisa idlozi leli soye lokugadile ngoba into ehlupha thina iyodwa uzofika uthola umsebenzi kanti kukhona isidalo esukuphe lo msebenzi mase uthola mase uba kumnandi bese uyakhohlwa mase ukhohlwa isona uthi noma sokhuphe umsebenzi ama customer angena mhlambe ngosuku kungabantu aba-100 kodwa khambe kugcina sengena abantu aba-10 noma aba-5 lapho isimo somnotho kuwena siyehla nasemsebenzini ugcina sunenkinga nasehlani sakho sohleki somntu sebefuna ukugudluza uma sesukuneza lento ozoyishisa empepheni usulanda isidale sokuyisona esukugadile ngoba meke saqhela ila khona okuvuleka khona izitha makuvuleka izitha la suthwa ichitho uthi usuvuya ngisho nabantu ekade ulokhuzana ubathemba uthi kubona umuntu omumbi kodwa uma suyishisile lento sobesekuneze yona uzobe usilanda leso sidalo kube kuyisona sesichitha yonke into nomsebenzi wakho usukhuphula nasemsebenzini uhlala kahle mase khona iposition oyifunayo futhi uyakhona futhi usizakala kodwa engicelayo noma enxusa kubantu uma umuntu ebona izinto zihamba kahle akovami usabonge lokho emsamo kuze yonke into yakhe izohleze nje ihlelekile angayithole esewapha ngoba kuhlungu kusuka phezulu oshaya phansi ngoba ukusuka phansi ephezulu kunzima kodwa kusuka phezulu yaphansi kulule iminute ngikuzwa kahle ukuthi lohlanga libaleke kuwonke umuntu osebenzayo noyisebenzayo ekuthenini kuma senimnika konke lokhu okusuke efa egeze ngakho nalokho afanele kushise ukuze yonke into yakhe ihambe ngendlela manje into nje ephatha imali unesitolo unetafula mhlawumbe udayisa amabhiya noma yini noma uthi uyasebenza ufuna iposition noma uyabona kulesikhundla okusoka mhlawumbe bakumise ngonyawo lodwa bakuze khona izime kanjalo lezi inhlaka zisiza kanjalo bakhumbule abantu azami zodwa zama nenduku ezodwa futhi nokusebenza kwakhona asifanani ngoba phela umuntu ozoyibuza sekhaya ukuthi hawo noma mina nginesikhulu esingaka ngabe siyafana nalo muntu oyisebenza cha akufanani kodwa azozicishe sisebenze ngokufana ngikuzwa kahle okay singena la ekutheni ukuthi siseThekwini njengamanje eThekwini sekucommercial city umuntu oza la
eThekwini ufika khona la enisebenzela khona i-office leli elinensebenzo kuphinde futhi kube yindumba la nigaya khona ngoba siyabona ukuthi nigaya khona futhi khona la yonke into ibila khona la imbiza nihlanganise nizenze yonke into khona la nisebenzela la uyelela umuntu ekhaya i-commercial city nisebenzela la nakephi. Okay, lesebenzela khona eThekwini ise-commercial city. Khona abantu elibuye libadideki ithini. Kodwa indlela esike senze kube lula, kubalekile ukufona. Ndoba soyishe ilokhuzana inamba egcineni. I-commercial city ilapha ngase workshop. Mawufika le e-commercial city uzophesa lokhu uzophesa lapha ezantsi kuma lift unumber 23. Mawufika la kwi-floor 23 uzobusubona lokhuzana u-2307. Enindawo ngoba phela abantu balidinga usizo enindawo esebenzela kuyona iseGoli eGoli likhona futhi eGoli ilapha eJozi lapha ngase Park Station nakho futhi ngiyaqhuquzela abantu bayijwaza ukufona ukuze umuntu engeke adure. Okay, ake ngibuze la ekutheni ukuthi umuntu okude wenza kanjani ekutheni ukuthi ewuthole lemsebenzi ngoba egcineni kukhona abantu abako Cape Town uthola ukuthi abanye baka uGoli abanye baseThekwini khona la noma bakhona la kwaZulu Natal kodwa bayakwazi ukuthi beposelwe uwenza kanjani ukuthi umsebenzi ufike kubona. Angithi indawo esebenzela kuzona iseThekwini naseGoli uma ungekho eduze nathi sokukhona izinto ezilula into esisebenzisa uphepha ngoba uphepha useduze nathi nama-tax bese kube ilabantu abaseGoli kodwa uthi mhlambe ngoba phela senzele eJozi kodwa abantu abasaba ukuyeJozi nalo bantu futhi ngisa abakhululeke nakhona siyawazi ubaposela njengoba kade ushilo usha abantu bawo-Cape Town abawompumalanga abayiphesheya ukuthukela uma nje ungekho eduze nathi ukhululeke siyasenda ngophepha nasemateksini. Okay, uKhoregan ubani nithi uKhoregan niyasebenzisa? Nawo sosebenzisa kodwa noma sawusebenzisi nje ngoba into eseduze nathi uphepha kodwa nawo sawusebenzisa if kuyisimo esiphoqayo. Okay. Ayi sibonga kakhulu ukucacisa kakhulukazi endabeni yokuthi kuposeka kanjani ngoba egcineni abantu abaningi uthola ukuthi umuntu unayo leyo mali yokuthi ekwazi ukuthenga ikhombo masebuka indleko zokugibela omunye ngenxa yokumpintsheka uthola ukuthi kuba nzima ekutheni ukuthi usondele ugcizelela lapha ekutheni ukuthi abantu abakhululeke abaseGoli nibaphosela noma niseGoli niyabaphosela noma nikhona la eThekwini indaba yama-taxi ke iyona ebaleke kakhulu. Njengoba kade usho nhlangothi abantu abakhululeke if nje ungawazi ukufika kuthina zikhona ke izinto zokuposa ama-taxi uphepha bakhululeke kodwa umuntu efukucizele uma uposela khona nemali oedayo le yokuposa awuvese ufile lo mali yaleyo products bese sonke izandla khona nemali ozoyeda futhi okuyona ezokwenza iphasela lakho lwazi ufika kuwena. Okay, sibonga kakhulu baba. Inamba otholakala zona Mzulu kaNondela. Inamba zothunake eyoqala lokhuzana 067 264 067 264 1640 067 264 1640 esibili 013 965 6738 013 965 6738. Okay, sibonga kakhulu ngesikhathi osinike sona la kwiNethezeka TV. Sithemba ukuthi nabantu bazosondela bephile, imizi yamadoda ime evuke kungaze kuphume umama ekhaya ethi uyoyijabulisa ngaphandle ukhona njengoba ubekhaya. Kakhulukazi mawushesha uweqa iziko nokuthi imthambo ivuleke futhi nako kunye nokunye. Sibonga kakhulu ngencazelo yakho osichazela yona namhlanje. Asibonge nje nokuthola isikhathi kwabanethezeka sisho bakithi usa abantu abangapheli imali izinto zokuthi basizakale zikhona obaba omama kuningi nje esokwenzayo. Asifayile. Ayi kunjalo mbukela lapha ekhaya sibonga kakhulu umzukulu kaNondela sifike qathatha kuyena sizokhuluma ngendaba yokuvuka kwemizi nokuthi kudliwe ekhaya ungathi usemsebenzini masuyanyakaziseka nje kalula lezi ingcabo zingenile zikhona ezinye insebenzo ekhona esingagxilanga kuzona namhlanje ukuthi ngelinye ilanga sibuye sihlale phansi sikwazi ukuthi sikhuluma ngeinsebenzo ezahlukahlukene. Igama lami ngingumzothule ngokaShembe isibongo le iNethezeka TV. Kama lohlelo uphila kanjani wena lapha ukhona ekhaya uphila kanjani vele ungena ku YouTube ungena ku TikTok ungena ku Facebook uthi Nethezeka TV uzosithola na kanjani kumvuka Skopdila khala masoka intombi
beyidotsela empahleni umphendlemane umama omkhulu kwisiqeqezi ipoto ongaphansi ongaphezulu sekunagurikana ngoba zonke iy'ntombi ziligundile uhande cije mambo acije umshololo untombi zimbili enyekanqethi inyese Clement nabonini amajuma amabili eshaya ingoma phansi kwentaba yezulu kunomakofukofu umkhonto odukwe nebindi ngithumile lapho wafa mina ayiphinde ibonane nangesikhathi esizayo yipa.